ngidinga ukwazi kubani lo waxexesa naye. Neza igama engilifunayo. Okay fine. Ngiyavuma ngalenza iphutha. Kodwa ngicela siyeke lento, awuyeke lento, please. Angeke ngikwazi ngifuna igama mina kuphela. Igama. Okay. Funa igama. Unginika mina amagama. Phindi yena. Ntokozo nobubu. Odikietseng no phel. Ngamkhohlwa kanjani nomfundo? Yakhumbula wena uthi kodwa no secretary wakho. Bukanisa nami izwe lonke leli. Ngihlekwa abantu. Sokushayela businessman hlelo kokuvala uzipho weblue. Konke lokho. Akusiza ukuziba. Mina ngifuna igama. Hey, njengaye ngixolele for 30 years. 30 years wenza amanyala ngixolele, wenza amanyala ngwaclean. Wena usuwenza ngathi uthi lento eyodwa engiyenzile. Isona esikhulu ukudlula zonke izona ezikhona emhlabeni. Yazumehluko phakathi kwami nawe ukuthi yini? Wena uyakhumbula wonke lamagama. Mina nje ngifuna igama elilodwa. Ilona engilifunayo. Ngixolela amagama amaningi kabi klo 30 years. Ngicelayo wena ukuthi uxolele igama elilodwa.